ukuthola leli thuba njengopresident ke oyibamba ngiyathobeka kunina abantu bami. Bengizocela nje ukuqala la iphuzu lokuqala ngizocela ukukhalisa umndeni wakaGumbi, ubaba uGumbi oshiyile emhlabeni. Soke sithi nje i-moment of silence okhona lapha endlini ekhomba isigqoko ngesithi ugobisa amakhanda. Siyabonga. Njengoba nazi bafowethu ukuthi ngisesikhundleni okwesikhashana engazi ukuthi ngiyodeda nini. Kunamaphuzu engiza nawo lapha. Elokuqala bekwelika baba uGumbi ukukhala nje njengoba sidlulela ubaba uGumbi siyakhala kakhulu. Elesibili cha ngizoqonda nje isicelo siyaphansi nje enkulu ukuthi ayi kunganjani indlunkulu isikhalele ngodaba lamalobolo. Ayi insizwa ubona ingaganwa nje ayi kulukhuni emalobolweni bafowethu. Ilokho nje bafowethu iphuzu lelo lesibili engiza nalo ukuthi ke besinciphisele bese sithi qindi nje kancane amalobolo ethu ukuthi wehla kancane. Iphuzu lesithathu amabhinqa bafowethu kule impela sonto siya kuyona awanikele kwi-Dandi July la isobe sisedandi khona siyobona awu hey yazi inqina ngesibhukabhuku isakhuluma indaba engaka kodwa niyangiphazamisa uthi umese lapho ngisikele intambo kunale ntambo le sengikhohliwe kwi-Dandi July bafowethu. Sambe silapha kwi-Dandi July njengamabhinqa bafowethu siyosingatha umcimbi lo osedandi. Iphuzu lesine bafowethu iMandela Day ingolesihlanu. Bengicela ukuthi sibambisane sikwazi ukubambisana sikhiphe lokho esinakho sibone ukuthi senza njani kuyiMandela Day bafowethu. Abanamandla kubuyiselwe emphakathini akuphoqwe umuntu ke kodwa phela kodwa nje bengicela lokho njengomongameli wenu omusha. Ngiyaphazamiseka kodwa okay. Lapha iphuzu lesihlanu engizothi nami phela ngizokwanda kakhulu ngoba ngiyafika kulesi sikhungo. Lesihlanu bafowethu cha ngifuna ukubongela umfokalanga uNjabulo Langa bamnike imoto lapha kwaToyota iFortuna. Ngiyambongela bafowethu le ndoda ilibambile iqhaza emabhinceni bafowethu. Ngiyambongela kakhulu ngithi mfokalanga siyabongela kakhulu bafowethu. Siyabongela kakhulu mfowethu uyiphathe kahle leyo moto mfowethu. Kodwa ke ngiyabona ngathi uyiphethe kahle uyiwasha njalo ngikubone la TikTok. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nami ngeke ngande kakhulu ngoba bawuze bekhala abantu bethi umacingwane engabe sabuya kanti akufuneki lo. Bengithi nje halamuzi nami njengebamba. Njoba bengithembisile ukuthi ngizongena nje ngo7 kube u5 minutes ngithule lokho enginakho okufishana ebese ngiyadeda. Ngiyabonga bafowethu. I thank you. Sibonga kodwa sicela ukuthi kube kudle ke ukuqedeke ispeech sesiphelile mongameli asazi uma singakhululeka yini sikhulume noma seku-right nje. Sengiqedile mina ngespeech njoba ngisho ngizothatha nje 5 minutes angizokuqeda kakhulu. Sephelele namaphuzu engizowazi. Ngeke sikwazi ukubuza mongameli usiphi ithuba lokuthi sibuze. Ngizobuza kodwa phela
mase imibuzo seminingi ngizovala ngoba ngiphethe. Siyabonga ithuba. Sibonga ithuba nje Mongameli losikhona ukuthi sifake. Ayifake imibuzo. Sibonga ithuba. Sicela ukubuza Mongameli ukuthatha isikhathi kanani ukuqeda lesibhuka sebuka. Ngizosho imkhwepha. Angizukulovu ngangudla umkhwepha sidala. Kodwa kuzoba isikhashana esincane. Kuzoba isikhashana esincane. Ama-minute ngeke usiphe Mongameli. Cha ngeke ngikwazi ukuthi ama-minute. Into nje engingayicela ningithele into yokuphuza lapha nakho. Oh. Wow. Mongameli, mhlawumbe ungathini ukuyibongela kwaba ka-JC ngokunikeza imoto ekade isetshenziswa ejwayele ukusetshenziswa uMacingwane, ungathini ukuyibongela kubona? Ngiyaqina kodwa bafowethu. Senajwayele ukuqina uMacingwane kulungile bafowethu cha ngithi ngibonga ngo-JC. Nayi imoto phandle yona lehle ihamba ichuna hayi ukuthi ikhishwe. Ngifeli phewazi isihlalo sakhe. Idonse ngendlela wathi wangathinti izinto eziningi lapha ngazi-ke bona kuvela nemsila yenyamazane lapha. Bona kuvela nemsila yenyamazane engabona naye lento bekuthiwa ngayithini. Kodwa uhleli phezu kwayo. Kodwa ngihamba ngayo nje bafowethu. Ayikisindanga mongena kungathi Hayi angizwanga kahle. Nawo lo msila lo obula abuvele lapha phezulu engazithiwanga. Imbuzo bafowethu ngithe ngifuna ukubuza ngendlela. Hayi mbuzo. Siyabubuza nombani. Yeah. Cha Mongameli sicela ukubuza nje njengoba kade uhambile ule eGoli ukuthi belunjani uhambo lamongameli wethu. Noma bekumayelana nani usihlabela phela Mongameli lokubambele. Cha. Ngeke ngihlebele kodwa khona kade ngiyokufela nje. Ngalibo wabona la hamba special. Angingazi nami ukuthi izonika isikhundla ngafuka ngahamba. Ngabuya futhi namuhla sekufanele ngethule lesi sikhulumo umphathi wesithanga sabe izindaba. Mongameli kuhlalekile kodwa bese sihlalo leso sikole. Hayi simnandi kakhulu. Angifuna nokuchaza. Bengifisa nje ngathi noma Macingwane sebuyile ethi kungidedela kancane. Usho uhambo lwakho luthu kululeka uMacingwane. Kube ngiyawazi umuntu bengomshaya lento ekuthuka neza. Awu. Mongameli. Ayekho halalo wangishephula yena. Singaba hakho Mongameli. Besicela ukubuza Mongameli ukuthi njengoba ukhona nje esikhwameni kukhona yini mhlawumbe okuncane nje ukusho upresident noma uSpeaker isikhwama sikhala amanzi. Hayi lapho ke. Ngifice ngekho ngisho ibhodwe obekuphekwe ngalo. Nomlotha obekubaswe ngawa. Thuthwe konke. Mongameli lapha kudala iJuly ngabe mhlambe usebenzisana zokubona mhlambe okusha kuhlukile njengoba kusesikhundleni nje uzoqala ukuvela kubantu qoqobele inyama zombuso omabili. Awuphinde futhi. Lapha kudala iJuly ngabe usebenzisa ile soyibona entsha ehlukile njengomongameli omusha qoqobele inyama zombuso. Cha. Ngeke ngize ngihande kakhulu lapho ngoba naye umhlonishwa ubaba uMchunu yobe sebuyile lapho. So esithi ukufakana imlomo sibonisana ngoba phela akufanele ngigolozane esikhulu mase sebuyile. Kodwa ke ukuba yibamba ngizoba yilo ngeke ngisasuka. noma sethi umongameli uqoka omunye uzokunqaba. Hayi ngeke kwenzeke. Kanjani? Engangidlalisa kanjani isikhulu? Kodwa akafuni uqamba amanga. Hayi isikhwameni akukho lutho bafowethu. Seningamane nisho. Mhlambe kuzoba noshintsho mase njengoba kukhona mina. Mhlambe kuzoba noshintsho njengoba sekukhona mina. Nibuze bafowethu ningasabi. Hawu madoda asekho ukubuza Mongameli. Ngikhona nje ngikhonela nini. Hayi ngifunda ama comment.
ukuthi akekho nobuza uma comment Yeah. awuthi sifunde lapha ngibheke lapha president ukuthi lapha kuma comment Mangqini kakhulu. Bathi ubacela ukuthi ungabusamnika mongameli isikhundla ngizwe noma ngabuye Basho kanjalo. yebo Kodwa vele isikhundla nangu ulokhozi eyibaningi kakhulu uphumzile uthi ucela ukubuza ukuthi uthini ngomayogathi njengoba umayogathi edelele kangaka ngiyacabanga ukuthi ubuzela kulokho ukuthi usho njalo uthini ngomayogathi cha manje kathi ngeke udaba lakhe lisakhulumeka ngoba selisenkantolo yesikhulu. Manje ukukhuluma kwethu uzofana ukuthi sisuze emanzini. Isigungu sesobhekana naye kodwa ke ahambisanga kahle mayokani. Siyabonga president na omunye futhi umshazi ucela ukuthi upresident athinte phela umhla ka 24 August eMtubatuba okwazisa abantu bakhe ukuthi kuzokwenzakalani. Oh. Noma bengisaba ukuyithinta leyo kodwa ke eMtubatuba ngisale sengithinta ubusebuzile. Ngomdlalo wamanje ozokuhleliwe khona elokushini kwaMsana. Abantu befike nawo amabhinqa abafowethu. Efike ngomningi bawo. Ungamele uzwa ngophuthu uthini ngophuthu lethe trainer lophuthu thothuya lophuthu mabhincini mathini nalokho abuza abantu Hayi cha lapha. Hayi ngeke ngitholakala phawula ngoba nophutha ke into enjalo uyisebenzisa. Lapha Mongameli kuthiwa sakwenzeka iphutha la wadla inkukhu ngomhlangano ngathi usuke ukhohle ukuthi ulindile kanti inyama ibisosuka lapha. Susa. Engolimo. Uzahamba mniki. Bahapha ugqoko salugqoko ngcono. Mongameli akadlela iplate. Hawu sakwenzeka iphutha. Usudla inkukhu ngenyanga ngomhlangano Mongameli. Khipha futhi izala. Manje kuzokwasuka. Awusangikhumbuza ngani? Mongameli nami. Usuka waphatha. Isiphelile. Nayi into kahle manje. esikhundla siyashisa Bafowethu. Naku ngenza iphutha ngumongameli ke. asoshambuwa Kodwa icala lobuzwa kuwe. Wena umbushela ugqoko. Cha kumina. Cha wena ophusa ugqoko la. Ngibamba ifoni kanje. Sengikhohliwe phela ngithi bengibhizi ngikhuluma. Cha ngibamba ifoni kanje mina. Ho. awushibanga umuntu uphuthu Hayi sesobona inhlambuluko ngokuvala mhlawumbe. Okay phinde ngicine futhi abantu abala. Bakulese kuphi inyama ikhona. Ngenyanga umhlangano futhi. Yelanga lomhlangano. Hawu. bathi uthini Ngaba? ngekamkhwanazi Ngikhona zoba. Hawu president. Hayi bacela ukubuza president ukuthi njengoba ichunu lathi asohlupha ukuthi wena mongameli wethu ukhe uthini okwakho ichunu lathi asohlupha wena uthini senze njani okwakho Hayi ngiyavala lokho ngomsana nakho. cha okwakho kuyeko kwechunu ukuthi lathi asohlupha Cha wena lathi item lithini hayi lami nje bafowethu umuntu avuke eshone khona eyozama ukusebenza ephushe la ukubambela futhi lakho lithi wathi ukhe yasoza Sozama bafowethu. ichunu lathi asohlupha Athi asohlupha. wathi ukhe yasoza Yeah. okay ukuthi uzamaniko kwakho siyabonga mongameli hayi bathi bacela ukuze ufuseke hayi angiboni ukuthi uzophuma Hayi akwenzeka kanjalo. Hayi akwenzeka kanjalo. Abeza abantu bafethu bebuza. mongameli inyama sa right side 8 Hayi. bokwamanje Usho ngiqalise inkukhu ngelanga mhlawumbe. okwamanje Okwamanje.
Okwamanje. Nangapha khona ama-comment. Athi umbona ukuthi Sitapa nini? Hey. Thuyiyo lenyanga. Kuthiwa uyavumelana mongameli negama elithi akungasashiya ukuthi uphuthe umphoqo. Kodwa uthe uphuthe ulaza ngani noma uzokwazi ukuthi hayi angingeni kuleyo ngifuna ukucela ukhoqa. Hayi ngiyacela bafowethu ukuphuma. bathi awazi nithi kuphi umongameli njengoba umbambele nje kuthiwa awazi Oh kubuza uphesheya i-USA mongameli. yeah Nangimazi uyobuya nini kodwa Uyafisa ukuthi abuye mongameli? hayi angifisi ukuthi ebuye. Hayi angifisi ngempela. Esikhundla ngizwe ngathi sihambisa kahle. Hey. Uyayibona leyo nto leyo. Oh, umongameli uyifundela futhi engabe uthuma thina. Khona nangapha phela abadinga ukuphendula angithi live manje. Oh. Kodwa wena phela ungabuza ngizophendula. Oh. Angakho kwethu. Akhiza liyakhokhe lapha afethu. Yeah. Ngiyasibalulekele mina. Ngiyakhumbula ukuthi Bathi umongameli wathi akasayiphuzi Coca-Cola kumile kulelo ingonyana. Kaseyodwa mkhaya. Kaseyodwa. Wathela ke usayiphuza Manje ngakho. umongameli wadla yedwa icabinet kanti ayihle. Cha isikungu phela ngisazosikhetha. how uzoshintshela ecabinet ukhetha uku-actor ufuna ukushintsha icabinet Ngisazoselect isigungu la. manje umongameli uzokhetha icabinet entsha Ya ngiyafisa kube kanjalo. hawu umongameli ekubambisile ufuna ukushintsha icabinet Hayi. Nomongameli ngani into efanele ikhumbule ukuthi ilembe leqama emalembe lakhuliswa komthetho. Ngoba asidukile masiwele ngabo. isikhulu Futhi noma singabuyeli kuyena engaphatheki kahle. hawu ngoba into yakithi le. Into yakithi. Thathu. Manje indaba ezinto kofanele ehlele ngezansi awukwazi ukulwa nenkosi ekuphethe. Awazi. Thathu. Siyacela ke mongameli bathi bacela usenzele umcimbi wokubungaza. Cela nje kube khona imbizo yokubungaza ubukhosi besikhashana. Mbhale kanjalo mongameli. Kuzobanzima lokho ngoba makuthiwa Macingwane ubuya ngolesihlanu. Kuzonza kanjani? Ngoba phela angithi njengoba nami ngibambile ngazi ubuya nini. Mayibuya ngolesihlanu. Kuzonza kanjani noma esabatha. Oh, hayi mongameli kusho ukuthi baphenduleka abantu. Kodwa nje uma bengangiseka phela ngingene nje ngazo zombili izinto. Sekungakenzeka into kanjalo. Wasithembisana isizwe mongameli uma ungangena ngazo zombili izinto. Isizwe nje sakho samabhinga yini ongasithembisayo. Yabona kuningi. Wala ngizosho nje kodwa ukuthi amabhinqa ngizowenza nje umcimbi wawo kodwa phela ongakhethekile. Engafika noma ubani kodwa nje kube umcimbi wamabhinqa. Isiqubulo sobe sisho njalo. Sithi umcimbi Indumo ezulu. mase sidlile mongameli sekuphelile. Yini ngiyabasho phela ukuthi abantu. Mongameli uthe khona la udlule khona nje indlebe yezo. Uthe usuzokhetha amafoni akushuthayo. Hayi khona kunjalo. Hayi. Ngikhathele ukuphuma kulamafoni lawo nami ngithi ngiyayibuka ngibona ngeke ngithuke ukuthi mina ngathi ngiwase Mozambique efoni ngikhipha kanjani. Ngizocela amafoni akhethekile. Akukhipha wona. Ngaphandle umusho uthi awangitshontsha kodwa nje hayi ngizowakhetha bafowethu. Ngizowakhetha. Hayi. Yeah. Hayi mongameli hayi. Cha. Siyabonga mongameli kodwa ke okunye okugcina sengivala mongameli usho ukuthi nje sizwe samabhinga uthe sodla inyama nje kuphela emva kwenyama kuphelile siyibonele ukuthi senze njani. Angithi lokho engikushilo ukuthi uma ngabe bengivumela ukuthi ngingena nazo zombili angikwazi phela nami ukuthi ngithi ngiseyibamba
bese ngigijima ngidlula umuntu ongiphethe. Ngiyafisa khona ungenazo zombili izinqa kodwa-ke angazi singenza kanjani ngoba ngeke ngiyise okhethweni le nto bengizothi kube kuya ngami into asiyise okhethweni manje akufanele ngoba sokwenzeka into angakaze sayibona amagcina lokho abakhona emhlabeni manje ngiyakusaba lokho okay ngoba uzophuma eceleni uzokonakala. Bakhala umongameli abantu bathi bacela i-first lady manje bacela ukuthi next time umongameli mangabe ethula isikhulumo sakhe kube ne-first lady eceleni. First lady yini lo? Umuntu othambile wakho Wami. Yebo mama. Ingakho phela nami kade ngikhala kwisinto sasemzungulu ukuthi ngenzela nami ngene kulolu hlu phela hayi ukuthi ngikhala nje nami sengiwelile ngawethu. Uthi impilo yamakhosi ucelani kuyo? Nciphisa kancane sikwazi nathi ukuqoqa Mhlawumbe njengoba unkosazana lotsholwa ngenkomo eziwu-11 mawukhala nje umongameli omabhinca mhlawumbe ke ngithi indlu lami ithi yakubuza ukuthi nikhalele ukuthi okungenani nifike ey'nkomeni ey'ngaki ungathini lapho? Hayi noma embile nje engaphumi mina umbono Nine. yeah hey Oh yeah hey yeah hayi kubantu bakho ngicabanga ukuthi umbuzo usiphelile ukuze sikukhulule udle kahle ngoba siyabona uyadla kodwa uyabitoza. Akuphela kancane la. Hayi ngithi ngibona sikho amazwi okubonga nokuvala mongameli. Bafowethu lithi ake ngidlulisa amazwi okubonga kuMacingwane ngidlulisa amazwi okubonga kubantu kwisizwe sami engisiphethe ngidlulisa amazwi okubonga nakwa JC nakho nje ngihamba imoto kamongameli okwesikhashana ngibonga kakhulu nakini bafowethu ukungisingatha nje senze lo live lo nalama camera phambi kwami ngibonga kakhulu bafowethu niphile nje ningizini Africa yonke ngithi I thank you mongameli siyabonga amen Yeah.